Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlisa updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke mbukela ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. So kwivideo yethu namhlanje mbukeli ngizokhuluma ngomlungisi mathe odlala ke indawo kaSbusiso lapha kumkhokha. Sabona ke babukeli ukuthi uSbusiso wahamba washiya ifamily yakhe wathi ke usaya emakhaya ufuna ke ukushaywa umoya. Endike abantu abaningi ade bebuza ke impela lapha kwi social media ukuthi ke kwenzakaleni ngerole yakhe kuSbusiso ngabe uhambile na kumkhokha kodwa ke na uSbusiso ugcineke eziphendulele. Ubese bhala lapha ku Twitter wakhe wabhala ukuthi ngibonga ithuba ngezansi ke abantu abaningi ade bekhuluma ke izinto eziningi ezahlukahlukene abanye ke bebuza imibuzo khona ke nje ubuzile ukuthi ke ubuya nini Maphalala Junior ubeke sephendula ke yena umlungisi mathe wabhala ukuthi ke angibuyi injalo ke mbukeli indaba ke thinta yena umlungisi mathe akaphendulanga ukuthi kahlahle yingane ehambile kumkhokha uvele nje washo ukuthi ke akabuyi kodwa akashonga izathu ukuthi ke kahlahle kwenzakaleni yini ehambile kumkhokha kodwa ke maybe ke thola ke lokho makhamba isikhathi ngiyobuya ke ngizoku-update kodwa ke nje mbukeli njalo ke indaba ezibhlungu nje lezi impela ke ukuthi ke umlungisi mathe esimazi ke ngoSbusiso lapha kumkhokha ukuthi ke ushile andike abantu abaningi ade be confused vele ukwenzakalani kodwa ke maybe ke uzobuya cause sometimes ama actor kanakho ukushashaya esibhayizise maybe kufuna ushaya ngesurprise uzobuya lapha kumkhokha kodwa ke ngiyokwenzela ke research ngibuye ke mbukeli ngizoku-update ngaso ke leso story makukhona ke maybe okuvelayo ngayeke umlungisi mathe so ngivala lapha ke mbukeli ade nguphathele zona ke namhlanje cethu ungakhohlwa nje ukuthi ulike and usubscribe ayi ngithi ke nje danke ngiyazibongela.